100 million ukulungisa imigwaqo. Kulo nyaka ke wezezimali ibudget yethu sila noma ifocus yethu la sebesibheke khona kakhulu ukusebenzela umphakathi, ukulungisa izinqalasizinda okubala kuzona imigwaqo emosakele kakhulu njengoba izimvula lokhu zaqala ukuna zinqamuki namanje banibona nje la kugcwele udaka. Imvula sithi silungisa namhlanje ine ntambama siphinde siqale phansi, lokho ke okusibisele emuva njengomkhandlu ekusebenzeni. Kodwa noma kunjalo siyazibophezela ukuthi kunezinto esizozenza silo mkhandlu, kakhulukazi ngokwamahholo sithe masihamba ngokuthathisa emphakathini njalo kuka-2024-2025 uthe umphakathi mawukhala sihambela kuyona wabika ukuthi la endaweni yethu kuma wathi ngokuhlukana kwawo bacela ukuthi sibenzele ini. Kunamahholo esizowakha, kunemigwaqo kakhulukazi ngoba umphakathi ukhala kakhulu ngemigwaqo, nakuba-ke ukhala umphakathi ngamanzi, kodwa ukuqonda kahle ukuthi lowo akusiwo umsebenzi wethu okufanele siwenze. Okwethu kodwa kukuhlangana ne-district okuyi-Zululand District ukusho ukuthi umphakathi wethu uyakhala ngamanzi. Nenhlanhla-ke umsakazi ukuthi ngoba umeya wethu we-district usazoyenza naye i-IDP roadshow lapha kithi oPhongolo, la khona uzothi efika sibe sesimethulele thina njengoPhongolo ukuthi ekuhambeni kwethu umphakathi wethu ukhala kakhulu nganabo. Siyazi-ke nangezindlu ukuthi uyakhala nakuba-ke ngesiko kwethu, kodwa zikhona isabelo esisitholile siwuPhongolo okwenziwa kwezindlu emawadini ahlukene. Amanye seqalile kuba nazo lezo zindlu zomxhaso, amanye ama-unit esenziwa ngo-300 sekushoda uphase 2 uqhubeka ukuthi bafike esabelweni sabo sezindlu esingu-1000. Thina-ke njengomkhandlu siqondane ngqo nokulungisa kwemigwaqo le engene emakhaya. Sizibophezele futhi kunenkece esiyibekile kuwo wonke amawadi ukulungisa. uWard 10 sizolungisa imigwaqo, uWard 9 kunomgwaqo eMgura Road esiwenzayo, kuwo wonke uWard 7 kunomgwaqo kufanele siyenze. Kula maviki ezayo nje ngomhla ka-12 enyangeni ezayo kunguMeyi sizoqala sikhiphe yonke imishini kunosokonhleka bethu esibaqashile ukuthi bazosilekelela kulungisa le migwaqo ibe sesimeni njengoba umphakathi ukhala kakhulu ngomgwaqo. Asifisiye ukuthi esikwaziyo ukwenza singakwenzi. Siyazibophezela msakazi ukuthi kwesikwenzayo uqondene nathi ngqo kufanele sibhekane nakho. Sizophuma futhi siyonxenxa abatshali bezimali ukuthi basilekelele ukwenza isimo sasoPhongolo sibe sesimeni sabahlali bayonke imikhandlu umsakazi.